Lezigezi indaba ze-1K ZNTV ifunda lo Samukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili osukwini namhlanje. Umalumo usola ngokudlwengula umshana kwesule ikhanselele ANC eZululand kanti nom ichithe okushisa amawuvisi kwa-RBM. Ufuna kobulungiso wesifazane wasemabhokweni eGingindlovu kulandela ukuchitha kwecala lokudlwengulwa kwendodakazi yakhe neminyaka eli-10 ongunina womntwana okusola ukuthi udlwenguliwe ukuthi indodakazi yakhe ibidlwengulwa umalume nomngani wakhe bephindelele egcikeni. Usathuthumela namanje owesifazane okhala ngokudembesela kwengalo yomthetho ecaleni lokunukubezwa kwengane yakhe neminyaka eli-10 kulesigameke esenzeke emabhokweni eGingindlovu kusolwa umalume nomngani wakhe. Unina womntwana uthi usekuzame konke kodwa kunhlanga zimuka nomoya. Bahamba ke bayosibobhala istatement esisho enganeni ingane ke yasi siyakhuluma ke ingane ke singasekho ekhaya. Iyakhuluma futhi ingane siyasho ukuthi ingane ehena uyena umalume usibanibani naye lo mngani wakhe okuthi usibanibani leli igama ekuthiwa uDragon akusilona igama lakhe. Akusilona igama lakhe lo mfana lo wesibili akusiyona igama lakhe. Uthi bebengidlwengula ma beshintshisana ngami bekwenza lokhu befaka lento lene esithwenisa ngasese benza kanje uthi inkinga futhi imali lento kuyalunga makube kuhlungu la yabo kube kuhlungu la esithwenisa ngasese. Ngithi mina ubani uDragon uthi uyamazi umalume umngani wakho hleze efike ekhaya uyamazi kodwa uyibiza ngaleli gama mabekhuluma naye phela. Ngithi mina okay isho ke ingane ukuthi isitshela ama-police statement sisho ukuthi kwenze kanjalo ingane bayenza lento lena bephindelele isingane even ugogo engekho. Even ugogo ngekho befika umalume angqonqoze aphinda avule endlini ahlale phansi aphake ebese ingane yami esayilala phansi lala phansi. Umndeni wakwaShange ukhala unganikezwe ithuba lokubeka uvo lwawo kulezi insolo. Asizange sesinikwe ithuba lokuthi mina ngithatha umzukulu wami umsekadokotela ngibone lento abayisho ngoba nane-rape elishow mina ngiyazi. Ngizwa nje uba ngabeza indaba noma ngizwa ngowama-group mina ngazi lutho. Mina ngazi le ngane biyingane iphendela besayinukela umchamo angaze ngibone gazi kule ngane. Igazi nje asesilibona igazi lengane. Le ngane ibide zigxuma la ezihlahleni idlala ezihlahleni ayikazi ikhombisa ukuthi ingane enenkinga. Even nasesikoleni iphasela kahle nje ingane ithola ama-medal ithola yonke into angaze ngiyibone njengogogo ukuthi khona lapho kuzoke khona but the first day langa lokuqala kwafanele ngiyibone ingathi inenkinga indlela ehamba ngayo ilapho ingane entombazane oyibona ngakho engathi lona akahambi kahle uhamba kanje kusho ukuthi khona inenkinga. Leyo nkinga mina ngaze ngize ngiyibone enganeni yakhe bilokhu idlalela yenza yonke into nje active. Okwesibili le ngane akuyona ingane esididide esithithithi iyayizongitshela nje straight ukuthi gogo umalume kaDethi usibanibani kaDethi wagcina sethi unina ke ithi ingane khona omunye friend angazi yambona kanjani obeyafikela ekhaya la ekhaya kumzi ojwayelwa abafana. Ukhulumela amaphoyisa esifundazweni kwaZulu-Natal uRobert Nichunda uthi umshushisi wanquma ungaqhubeki necala kulandela ukushayisana kwezitatimende ezikaMgilwa. The case in question was referred to a prosecutor who declined to prosecute because there were too many inconsistencies on the victim's evidence, and as such, the prosecutor was of the opinion that there was no prospect of a conviction. The victim, after a probe by a teacher, initially said that she was raped by uncle, only to change her story later and accused a different person. Ezindabeni ze-1K ZNTV kubika uSiphamandla Gumede ngiseGingindlovu. Kwethuleke ikomiti labesifazane lizobhekelela ukusebenza kwabo emkhakheni wezokwakha iShebuild phakathi ke kokuseqhulwini abazokubheka izingqinamba esabhekene nabesifazane kulomkhakha esifana nokucaswa ngokwezimali emabhanga amakhulu imithetho egxile eminyakeni nokungayitholi kenhlobo imisebenzi nokunye okuningi. Kwethulwe ithimba labesifazane elizobanga amavulandlela okuthuthukisa abesifazane emkhakheni wezokwakha esifundazweni iKwaZulu-Natal. Kukhona labaqokiwe abazoluleka ungqongqoshe omnyango lo wezingqalasizinda umhlonishwa uMartin Meyer bazomluleka ngabe into ethinta imithetho nanokuthi abantu besifazane kubonakala ukuthi ngampela bayangena embonini leyo kwakha futhi inqalasizinda futhi bangena ngomningi balekelelwa ekuthenini bakwazi ukuthola nosizo lwezimali labadinga khona mase besebenzile bayakhokhelwa ngesikhathi. Kubiwa ukuthi abesibhuda basacindezelekile kulomkhakha njengoba ke besathola kunzima ukuthola imisebenzi uxhaso lwamabhange
kanye ke nokunye okuningi. And just like the construction industry and the challenges, women contractors are also hard hit by these economic pressures. Many struggle to access finance, guarantees, and working capital, making it difficult to compete for larger projects or to survive late payments. In addition, complex procurement systems, strict compliance and legislative requirements, and limited access to networks often create further barriers for emerging women-owned businesses. Le mthetho mayisifika kuthina eminye yayo isuke ubone ukuthi ibhalwe yacabanga umuntu ohleli ngale kwetafula yangamcabanga ukuthi kwenzakalani ke manje lapha esizindeni la esisebenza khona eminye ngempela iyasithatha isicindezele njengoba ngishilo eminye yawavala amabhizinisi eminye yenza kunabantu engingakutshena ngabo eminye yale mthetho isiya kwesekwangcwatshwa kwabantu omama abangcwatshwayo ngento yalento kuzokhumuleka ukuthi ke lona ke ngeminye yemkhakha ebaluleke kakhulu ngenxa yomthelela wayo kuleli kanti ke uke wagubuzelwa yifu labe befuna ke inkokhelo ngodli uma ke kunosonkonhleka abanikwe imisebenzi kanye ke nokunye okuningi konqonywe abesibhuda ngokuqeda imisebenzi abasuke benikwe yona futhi ke ngesikhathi esifanele. We do know that there's legislation that needs to be changed that She-Built already brought to us. We are engaging with Minister McPherson because legislation comes from a national government, but we have a very good relationship between the provinces and national. We will also engage with the NCOP that represents us as provinces and nationally. But also I think feel very strongly about we need to sit down with our commercial banks. We need to see where these blockages are, the red tapes on their side is to make sure that commercial banks work with us on this road in women empowerment, but we're also seeing this even where we're selling our properties, Premier, that young black entrepreneurs are struggling to get loans from the banks, and we really want to engage with the banks, see how can we with government partner with the banks to ensure that everybody gets these opportunities, including women in our province, to participate in the sector. Esindabeni ze-One KZN TV kubika uNtom khona Mvubu ngiseThekwini. I-ANC kwisifunda mzalanqumala eZululand ithi-ke ilahlekelwe ngokusula kwekhansela labo kumasipala eZululand uKhaya Khumalo. uKhumalo kofaka incwadi yokusula ngokusho kwe-ANC bathi-ke uthole umsebenzi omusha. Ubuholi be-ANC kulesi sifunda buqinisekisile ukusula kaKhumalo. Uformer councillor in fact uComrade uKhaya Khumalo usulile ukuba ikhansela ngomhla ka-6 January. Wanginikeza incwadi wayihambisa nase-ZDM kodwa ukusula kwakhe akasulanga kwinhlangano ye-ANC useyiwukhongolose usule ngoba uthola umsebenzi so ingakho ke esulile. Lobu buholi uthi uKhumalo ube ikhansela elisebenza ngokuzimisela. Singasho nje singananazi ukuthi ukuhamba kaComrade uKhaya kusilimazile kakhulu thina njengomzalanqumalo leadership ngoba siyawazi amagalelo akhe kuningi ade kwenza and ama-report ebesilethela ukuthi kwenzakalani nalama UIFWs abahlale bewa-writer off laphayana e-ZDM ebesirepotela esho ukuthi akwenzeki kahle. Singasho nje ukuthi mhlawumbe ukusebenza kwamasipala waseZululand thina njengomzalanqumalo asicolisekile kahle hle. So ukuhamba kwakhe nje kuzoshiya igap. Sinethemba ke lokuthi umuntu esizomfaka laphayana uzofika afithe la uComrade uKhaya ashiye khona ngoba siyazi ukuthi thina kwa-ANC sikhuliswe ngendlela ecishe ifane ukuthi mangabe kuphuma mina njengohlengiwe kodwa osuke uzolandela usuke ezohamba khona emfundisweni zikakhongolose. uVilakazi uthi basazoxoxisana ngegama lomuntu ozovala isikhala sikaKhumalo. Isigungu se-ANC la emzalanqumalo sisazohlala sidiscusse ukuthi ubani esizomfaka ukureplace yena uComrade uKhaya. Kodwa bakhosibisi wezindaba ze-One KZN TV kuChannel 261. Inyunyane yabasebenzi basemayini National Union of Mine Workers yakuchitha ukuthi abasebenzi base-Richards Bay Minerals bacekele phansi ngomlilo amahhovisi alenkampani ngoba bekhononda ngokuthi-ke bazodilizwa maduze. Unobhala weNomi RBM uKholekani Mkhwanazi uthi-ke ukuqubuka komlilo akuhlangene nabasebenzi. Lo mlilo uqubo ngentathakusa ngomsombuluko ucekele phansi amahhovisi alemayini. Bekunensoleko ezithi abasebenzi ba-RBM ibona abanqunguse ngomlilo lwamahhovisi ngoba bekhononda ngezinhlelo zokudilizwa kwabe kulonyaka. Inyunyane yabasebenzi Nomi ithi ayikaziwa ke imbangela yokuqubuka nomlilo. Ekuseni baseyizolo usitholakala ukuthi iqubuka umlilo
oshise nje wawaqeda onke ama-office akhona. Isizathu salokho asisitholanga nathi ukuze kube manje ukuthi ngabe yini, ngabe mhlambe ama-electric fault noma mhlambe kukhona ofikile wenza ukuthila. Asikabi nalo ulwazi lwalokho ngoba kade senze site visit namhlanje kuseni sifike sayibonela ukuthi umonakalo omkhulu owenzekalile kushe nje ngempela makuthiwa istructure sishe saphela nje awekho ama-offices that's why abasebenzi bazema ukuvela kwezinye indawo. But ke esingeke saqinisekisa ukuthi kusukaphi. Uyazi azoba khona ama-speculations ukuthi kungenzeka kube yini ngenxa yokuthi uRBM for past years usube nezinto eziningi ezenzakalayo kukhona la ubuthola khona mhlambe ma umphakathi uangry uthola sekulimala nempahla ngezinto eziningi ezikhona. Kodwa ke kunzima kuloko ukuthi ungashesha uqagula ukuthi yini imbangela ngoba kusazokwenziwa le investigation esizwile ukuthi kuza ochwepheshe bokubhekela ukuthi ukuqala komlilo kusuke kuqale kanjani. Inum iyasichitha izinsolo ezithim okucekela phansi ngomlilo kwalamahhovisi kuhlangene nabasebenzi njengoba kebelwa nokudelizwa. Ngicabanga ukuthi kulokho kawa section 189 uyishuishe kabusha kulonyaka ngoba siyazi ukuthi bake bawufaka last year sahlala no CCMA kwaphoqa ukuthi uphinde inotice ikhishwe kabusha. Bayikhiphe ngomhla ka8 January ifunga nginesiqiniseko. So njengamanje lema uyibuka ikhuluma restructuring with the possibility of retrenchment. Ngomhla ka28 kulenyanga ila imax azohlala khona i-consultation wayabazosiconsulta khona as union ukuthi iplan yabo ithini nalezi number lezi ezivelayo zo 229 ukuthi ikhona labafuna ukuthi restructure khona mhlambe kuze kugcine kuya kubo ngokuthi kuba i-retrenchment. So ukuthi sikulumbanisa ngoba iprocess engakaqali angeke ukwazi ukuthi uvele uqale nje ususpeculate ukuthi sekuyiloko. And ke mina ngispecially kubasebenzi eside indaba akukho la esake sezwe khona makunenkinga engiyiqala uba khona ukuthi abasebenzi bahambe bebe violent ngaleyo ndlela. Even ngisho mhlambe iNUM iembaka kuma strikes or kuma picket asikaze sibe nokuza ukuthi khona umsebenzi okwazi ukuthi ahambe agcine senze lokho. Le nyunyana ivumile ukuthi ke inkampani RBM inazo inhlelo zokudiliza njengoba kulonyaka ezinye izinkampani esebenzisana nazo ziphelelwa izinkontileka. Athe sikwazi ukuthi kukhona nje i-contract noma ngengisho ngegama ephumile ngoDecember but ma usulandela uyawuthola ukuthi vele isikhathi sawo siphelile because banqonyelwa ikhathi ezithile. Abanye uyawuthola ukuthi vele mhlawumbe bekhona nje kodwa bese sign i-contract inyanga nenyanga. Kodwa ekuthenini sekuyilolu luhlelo angeke siqinisekise. Ngicabanga ukuthi thina esizokwazi kakhulu ukuthi sikhulume ngakho kuloko ka189 it when umqashe sehlale phansi wasesindlalela ngoba inotice akakaze kuzobe manje asazi ukuthi iziphi indawo ezithintekayo nokuthi iplan ithini because siya nje ku189 consultation thina akekho umsebenzi esifuna ukuthi retrench. Sakusho upfront even icompany iqala ukusinotha ukuthi akekho umsebenzi esifisa ukuthi retrench. Sizoyinika icompany indlela zokuthi mhlawumbe ikwazi ukuthi ilungise lesimo mawukuthi khona la ixakeka khona ngeimali but not ngabasebenzi ukuthi ku retrench abasebenzi aseyingalo mqondo kwi-consultation. RBM usiqinisekisile ke lezi sigameko ukuthi uphenyo likhomba ukuthi kungenzeka imbangelo yomlilo kube kuqhuma kagesi. Asithishelele eTolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli ubukeleke zona indaba ze1 KZN TV nazo kuyihlokano kuyizona ehamba phambili osukwini namhlanje. Umalumo usola ngokudlwengula umshana kwesule ikhanselele ANC eZululand kanti nom ichithe okushisa amahhovisi kwaRBM. Angene ngesankahle amahhovisi kaMasipala uMzumbe amalungu omphakathi kuward 15 kwaqoloqolo ngaphansi koMasipala uMzumbe efuna ime ecacisa ngokungabi nali ikhansela iminyaka emine. Ngokusho kwalamalungu athi ke solokhu amvotela uJabulani Gumede akaze asebenze njengoba ke exinwa ukugula esanda kungena ebukhanseleni bathi ke baswela amanzi ugesi kanye nemigwaqo. Angene ngendlovu yangena amalungu omphakathi kuward 15 ngaphansi kwaMasipala uMzumbe asendaweni yakaqoloqolo efuna izimpendulo kwimeya lo masipala njengoba bethi sebehlala iminyaka emine bengenali ikhansela nokwenza bangazitholi izinsiza zomphakathi ezifana nomgaqo amanzi ugesi nokunye. Ilunga lomphakathi liyachaza
sitizele ukuthi sicela imeya ne-DP no-speaker ukuthi bakhulumisisane babonisane ngendawo kaQoloqolo ngoba sesikhathazeke kakhulu. Sinabantu abagulayo, abantu bakhona abangakwazi ukuhamba noma kunethile asikwazi ukuhamba, amanzi asiwatholi, ugesi nakhona ukuyabheda. Ayikho into e-right nje ekaQoloqolo ngendlela okuyiyona sikhansela selokulangena alikaze lenze lutho. Ikona esikuzele ukuthi sicela uzokhuluma no-deputy no-mayor no-speaker ukuthi babonisane ukuthi benze njani ngendawo kaQoloqolo. Angeke size siphume la bengasitshenanga ukuthi benze njani ngathi. Uthi abakaze bachazela ukuthi kungani ikhansela lingasebenzi. Abakaze beze bazosichazela kuphela makunemhlangano le yemphakathi neyinduna kusho ukuthi ikhansela ngeke liphumelele ngoba liyagula. So understand lo ngoba sikho phezulu asazi ukuthi kwenzakalani phezulu. So sibambelele kuloko kukhona noma bekushoniwe masicela ugreda asutholi ngoba kuthiwa siqale ekhanseleni silifonela ikhansele lithi nala inalo indlela. So mengabe lingena indlela ikhansela kufanele thina sikhalele kubani ngoba ikhansela efanele sikhalele kulona before siqhubekele phambili. Lona efanele sinikeze go ahead go ahead ukuthi siye kamasipala sozicelela imfundo. Uthi ikhansela langena livele ligula. Langena livele ligula. Alikaze lisinde. Alikaze lisebenze. Malifika nasemhlanganweni lo osuke ukuziwe emphakathini ebiziwe ukhuluma nje lo wafanyana bese uyahamba uyophumula ukhathele. Elinye ilunga lomphakathi lithi bazocela kusomlomo kaMasipala uMzumbe angenelele. Cela uMasipala ukuthi angenelele endaweni ya Ward 15 kaQoloqolo ngokhesekileyo ukuthi basinikeze umuntu noma uspeaker kakhulukazi kube yena ozokubheka le ndawo ngoba ikhansela lethu liyagula yonke le period. So ke ngokomthetho sisekelo siyazi ukuthi uma ikhansela ligula kumele libambele uspeaker. Uspeaker waseMzumbe ke wena esomcela namhlanje ukuthi angenelele ka Ward 15. Elinye ilungu lithi banezinkinga eziningi kulomphakathi. Silana ngeinkinga eziningi esibhekene nazo. Ikhansela esinalo ka Ward 15 alisilekeleli kakhulu ngempela ngoba elangena vese esihlalweni elihleli kusona livesi ligula. Yonke leminyaka lihleli nje livesi liyagula. Mawulidinga ulithola. Sinendawo ezakhela izalukwazi ezihlala emaqeleni azikwazi ukusizakala. Kufuna zibelethwe zidelivelwe emgaqweni ngemhlane. Iyona nkinga enkulu nje sibhekene nayo alisilekeleli alisiza. Ukhulumela uMasipala uMzumbe uthi banalo ulwazi ngodaba la kwa Ward 15 ngakho iziphathimandla zizongenelela. No, uMasipala uyasazi isimo sakhansela Gumede kwa Ward 15 nakuba kongelona iqiniso ukuthi akakaza asebenze kwayikhona kodwa ke osekwenzekile emva kokufika komphakathi uzokhala ngasikhalo esikade ukhala ngazo ubuholi boMasipala bungenelelile sikhona isixazululo soqhamuka amaduzane nje. Lo mbiko benuwethulelo zamando sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisemthwalumi. Ihlandla lothisha bangaqashiwe lithi ke lasala kozwa ababaqashwa ngonyaka ka2024 ngemuva kokuqhinqa ngaphandle kwamahhovisi omnyango wezemfundo kwaZulu-Natal. Labathi ke sekupheleke izinsuku eziyisikhombisa bebuyele emgwaqweni ngenhloso yokufuna ke izincwadi zokuqashwa kanjalo ke nokufaka ingcindezi kumnyango. Bathe kubhlungu ukuthi ke baculwe ezikweletini futhi basolo ukudayisa kwezikhala zemsebenzi. Othisha bangaqashiwe bathi sekuphela izinsuku eziyisikhombisa beqhinqe ngaphandle kwamahhovisi omnyango wezemfundo kwaZulu-Natal. Thina ke silaba abasala ngo2024 kwakwade ngesikhathi kuphuma ibulletin sahamba singabantu abayo-applyela ibulletin so kwagcina kuthola ukuthi kwama-poster we-advertisiwe ayisevele esinabo abantu abaqashiwe uthi mothi yoyizwele esikoleni kuthiwa hayi lo thisha sekuney'nyanga ey'ntathu lo thisha abakhona la. Manje sigcine sibone ukuthi ngathi sekuyiyona ndlela esebenzayo ukuthi ngoba kwandlela yoku-apply mabethi si-apply ku-database ayisebenzeli sekubuya ngathi sekuyiyona ndlela eyaphambili ukuthi kube nothisha abaqhinqe ngaphandle ukuze baqasheke. Bathi bacwele nasezikweletini. Angiqali ke mina ukufika la angiqali futhi ukuqhinqa la ngonyaka engangingawo la Department of Education wasixosha ngama-bulletina owayengelona-ke iqiniso nokho ngoba akhona eyodwa eyaphumelela noma oyedwa owabizayo. So okunye ke sibhekene nakho njengoba sothisha bangasebenzi izikweleti. Sixakwe izikweleti kokona okubaleke na kakhulu. Sifunde euniversity uNSFAS ungakabi ibasari ubusa iloan usawukhokhela. Mina nje ngiseyikweletini close to 200,000 uNSFAS. Also iuniversity ngeyikweleta yaze yangiholdela isitifiketi sami yanganginikeza ngenxa yazi izikweleti.
so ziyanyuka ziya increase each and every year. Zi also usayis nawo uyasuspenda ufuna imali yawo asikwazi ukukhokhela. Education lento yawo database cela ibe transparent ngoba ayisebenzi akwazi ukuthi ngina 7 years ngihlele ekhaya kube ukuthi database akwazi ungangibiza ngisho ku interview kanti kwenzakalani ifunctiona kanjani wayingafunction njengeyakwamanye ama provinces ukuthi izikhale ikhona zivezwe kuyona database yabo. Database sibonakalisile ukuthi iyahluleka kwa bulletin yabo yahluleka. Singcono indlela engcono ke yokufesa manje ukuthi kuhlale ngaphandle kwama office akhona ka Department of Education ubaze basiqashe. Sisephithi ukuthi sithola ukuthi abanawo amanzi for 5 months nogesi abanawo. Amanye ama office awasebenzi kwayena kuthiwa uza nje emsebenzini asazi ukuthi uhola kanjani ehlele ekhaya. Labo thisha bathi kunzima ukufunda ubuye uzohlala ekhaya. Sihluphekile njengakusho nje ngikuveza sihluphekile siyintsha yase South Africa eqeda ukufunda. Sifunde for 4 years sifundele ukuyohlala emakhaya. Sesinesikhathi sifundile mina nga graduate 2020 angawuthola umsebenzi unyaka wesi6 lo ngihlele ekhaya. Ukuhlala kwethu ke ekhaya sikubukile ukuthi akunalisizo lalutho ngoba uDepartment of Education ama platforms othi asiwasebenzise awasinikeza inzuzo. Une database idatabase yakhe asiyazi isebenza kanjani. Sake safika la na 2024 sizokwenza city in kanje nakhona basixosha bathi asambeni sekuzoba nebulletin etransparent. Umnyango wesifundazwe uthi lukhona uhlelo ezindabeni za1KZN TV nguAyanda Dube ngisemgungundlovu. Aseme ngomumo kamalungiselelo omkhosi wasesandlana obanjwa minyaka yonke mhla zingama20 kuMasingana obanjelwe ke eNquthu maphakathi nelingamthaniya lokhu ke kuvezwe imeya kaMasipala echaze lo mkhosi njengobaluleke noyigugu kakhulu esizweni sakwaZulu. Lo masipala kosebenzisana ngokubambisana neNdlunkulu umasipala wesifunda kanye nosomabhizinisi ukuqinisekisa ukuba ke lo mkhosi uhamba ngendlela efanele. Imeya kaMasipala eNquthu uLindokuhle Shabalala uthi asemi ngomumo amalungiselelo omkhosi wasesandlwana. Amabutho alale silungisile futhi indaba yokuthi akwazi ukucoshwa kokumaya amabutho kusuka nge19 kuyoze kuyoshaya umhla ka22 njengomkhandlu waseNquthu kusezandleni zethu kubheka ukunakekela kwamabutho. Kukhona ke futhi esikwenzayo njengomkhandlu waseNquthu sesiqalile nje sakha elikhulu ihholo ngoba sibuka ukuthi amabutho mayifikile afika lale lapha emathendini mayizulu lina amanzi ayafohla agcine lapha lele khona amabutho kuba amanzi. Manje ke sesiplan ukwakha ihholo elikhulu elizokwazi ukuthi libe neindawo zokuthi bakwazi ukugeza kahle amabutho angagezele indishini kodwa kube nama showers ukuthi akwazi amabutho ukuthi ageze ngoba lo mgubho bakhona minyaka yonke. Kanti usihlalo wasendlini yobukhosi kwabamazibuko uthi umkhosi wasesandlwana uletha ugqozu kwindlentsundu. Emphakathini kuletha ugqozi lokuthanda nokwazi nje ukuthi walwelwa kwachitheka igazi lapha esandlwana kuyawuletha ukuthi ube yigugu vele umhlaba uligugu kakhulu kithi thina amaZulu siyawuthanda ngakho okunye okusikhumbuza ngokubaluleka. Ngiyakhumbula nje ukuthi isilo esikhulu esikhotheme saze saqamba lentaba igama lokuthi intaba yokukhuleka intaba engcwele ngesimo esenzeka khona. Kanti omelo somabhizinisi eNquthu uthi lo mgubho baluleke kakhulu njengoba nabo bekwazi ukucosha amathuba omsebenzi. Ngicabanga ukuthi lapha esikhona sendaweni yaseNquthu ethinta kakhulu umgubho ozoba khona wasesandlwana. Umgubho wasesandlwane esiwuthokozela iminyaka yonke ngoba umlando lo wasemandulo esithe masikhula sawucosha ngawo ukuthi uwumlando kanjani. Ngakho ke kuba into enkulu nje ukuthi uma khona lo mgubho minyaka yonke sibe khona sibe ingxenye futhi yokubuka izinto nokucosha amathuba ke njengosomabhizinisi bendawo. Khona manje umphathi kaMasipala uthi basebenzisana ngokubambisana neNdlunkulu ukuqinisekisa ukuba lo mkhosi uhamba ngendlela efanele. Sisebenzisana kakhulu ke neNdlunkulu emcimbini wasesandlwane ngokuqokwa ke isilo
isilo sathumela ithimba ukuthi asisebenze umsebenzi wasesandlwane. Mhlawumbe ngizongena afushane ukuthi senzane esandlwane. Esandlwane ke njobe isilo sasisicelile sasithe thina nje kakhulu asibheka amabutho azoqala ke camp kusukela ngomsombuluko kuze kufike lo lasuku lolana siye siwahlinzeke ngendawo yokuhlala balale sibahlinza ngazo zonke izinto abayidingayo kanye nokudla kuzo zonke lezi insuku lezi nendawo barehezela kuyona. So ke bese siphinda futhi sibhekane ke futhi nohlelo lokuthi ke siphakele umphakathi wonke ozobukhona lapha ikakhulukazi lokho labe sithi nje ama public members sikwazi ukuthi ke badle lapha yana. Kodwa ke kakhulu sibhekele ukuthi ke amabutho waqoqwe eindaweni zonke zasenquthu amakhosi onke le10 sobe sikhipha amatekisi awolanda abantu kulezi indawo abangamabutho. Kube kuthobe kadladla ezindabeni ze1KZN TV ngisenquthu. Phinde futhi seyitolo sobe siqhubeka nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele emukelo sabukele zona ke indaba ze1KZN TV sikukhumbuze kube kuyizona ebehamba phambili osukwini namhlanje. Umalumo usola ngokudlwengula umshana kwesule ikhanselela ANC eZululand kanti inom ichithe okushisa amavuyisi kwa RPM. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli li-16.14 maqhathiswa nedola laseMelika libe R22.11 maqhathiswa nopondo waseBritain libe R19.19 maqhathiswa ne-euro igolide lona $4,718.89 i-ounce ola ngahluzwa wona $63.94 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Basazolinda ke isikhathi esilinganiselwa enyangeni noma ke ezimbili abalandeli beMamelodi Sundowns ngaphambi kokuthi ke baboneke umdlali wabo omusha uMonapule Saleng enkundleni ngenxa yokuthi ke usalimele. Lo mdlalo usanda kujoin ama-Brazilians esuka kwi-Orlando Pirates ubekubolekiswe ki-Orbit FC kusukela ke ekuqaleni kwesizini ka-2025-2026. Uveze ukuthi ke waqala ukuzwa ubuhlungu emsipheni oseyithangeni bebhekene neMagesi FC ngomhlalo ulunye kuLwezi nyakenye kodwa ke waqhubeka nokudlala. Ubuhlungu buye ngokuya bukhula waze wakhishwa ke bedlala neStellenbosch FC ngomhla zingama-25 kuLwezi. Konke ke kusekubeke ke izandleni nethimba lo dokotela bamaSandawana ukuthi ke bambuyisele enkundleni ngokusheshsha. Nasike isibikezelo sezulu esingalindeleka. Bukeleke ziyaguqa bese kuphathele zona osukwini namhlanje mina nawe ke sokuphinde sihlangane kusasa futhi ngase isikhathi esifanayo nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivela